Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usahila yini. Asike simuze ukuthi engabe usiphathele ini. Sawubona. Yebo sawubona sisi uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti ubani igama nesibongo and ubuya kuphi? Igama uCobela Nkosi Zulu endaweni yalapha eThekwini ePortshepstone. Ukhulele kuphi? Ngikhulele khona ePortshepstone ngaze wafika kwisigaba ngikusona nokusebenza ngakha ngashada ngenza yonke into khona futhi. Washadelwa. Ngashadela sorry yebo. Ngiyakuzwa. Ngazi igama lakhe kuphela ngigcina lapha. Indawo kanjani nje? Hey indawo phela right futhi enenhlala kahle njengezinye izindawo. Kuphela nje kwesingaleso sikhathi kuyaba khona iviolence iphinde iphele iphinde iqale njengezinye indawo nje kahle kahle indawo enormal ngayichaza kanjalo yeah. Abalandeli be-Black Life TV ayikho into bayigada kakhulu kwi-comment section njengamadola adlaliswa kanje. Angazi ukuthi kwakwenze njani. So ngiyakucela please singayithatha attention yabo yonke ngamadola kube ukuthi nje siyaxoxa nje phela. Ngiyabonga kakhulu. So bagila ngani ke? Kwenzakalani? Hey. Khona kuthiwa musuhilile afanele ubuyele emuva. Kodwa ke iqiniso lithi ezinye zezinto uma uyikhuluma hlasempe uyakwazi ukuthi udlule kuzona cause usuke usuyibhohlile. Yes. So njengoba ngisho ukuthi ngishadelwe. Bengidata amawele by the way. Okay. So njengoba wazi ke nawe nkosazana ukuthi emjolweni zikhona igame ezenzakalayo okanye khona izinto ezenzakalayo egcine zikunikeza amanye ama results ongakwazi ukwafesa okanye especially njengabantu besilisa ubona ukuthi yabona ke manje engathi sengibekezele kakhulu. So njengoba ngisho ukuthi bengidate amawele girlfriend yami bengijola nayo sijole nje wemnandi kwafika esigabeni sokuthi kufanele ukuthi sithi ujabulisana ngokudlulelwe noma sithi ukusondela lapha ya embedeni. So kuthe masekwenzeka kanjalo ke wangitshela ukuthi akekho ready. Ulindele ukuthi enzelwe kubo i21st after lokho sesingakwazi ukuthi ke sidlulele leso sigaba ke. So ke ngabona nami ukuthi sengibekezela isikhathi eside because bese sina 4 years sisandana ngaleso sikhathi. Kodwa ke ebika ukuthi akekho ready. Kodwa futhi uyakwazi ukuthi yena uma ecela izinto kumina as boyfriend yakhe ngimenzele zona. Okusho ukuthi ihappiness yakhe yena ibiphelela lapho futhi kumthokozisa lokho. Okay. So ke yeah. Ukulinganisa lokho ukuthi wena awukwazi ukuthola okudingayo kuyena kodwa yena uyakwazi ukuthola why ukubeka kanje? Izathu senza ukuthi ngiyenze njalo just because ngizama ukuthi nawe ungene ecasulweni zami ukuthi kukho konke becela yena bengimenzela mina. Kodwa nami mase kufanele ngijabule ngendlela ukuthi ya ngiyajabula. Kufanele kulindwe lapho ubekezela. Yabona. Imake wena kanti injabulo yakho akukona yena ukujabula kuwena mekuukuthi umuntu wakho ucela something umenzele. Wena kanti ukujabula kuwena ukuthi ucele lokho angekho ready ngakho yini? No. Ukujabula kwami. Ngiphendule ngicela lesi simbuzo wami ngizwile right? Yes. Okay, so ngaphendula. Ukujabula kwami ukuthi ngibone umuntu wami ejabule. First of all is my responsibility ukuthi ngimgcine ejabula ngaso sonke isikhathi. Yes. Kodwa futhi ke uyazi na ukuthi responsibility ngaso sonke isikhathi ehlezi izohamba nani isuke ihlezi izohamba futhi nokuthi esejabule njalo ngimgcine ejabule ngiyakwazi nami ukujabula ne. So ukujabula kwami mina uqobo lami njengomuntu wesilisa kubiza ukuthi sibuye siye ngasekamelweni njengezithandani futhi uyabona leyo nto. Ngiyakuzwa sithi. Yeah. So angisho ukuthi ube wrong umethi ufanele ukuthi alinde enzelwe i21st. But egcini kosuku if uku relationship you never know ukuthi uNkulunkulu usuke enihlanganise ngenhloso na. And futhi bengazi ukuthi akuzoba kuhle kuyena uma sengigcina ngithi ngiyahamba ngiya ngaphandle ngiyokwenza into le engifanele ngiyenze na ngenxa ukuthi ngilinda ngaleso sikhathi ke fine. So ke kwafika isikhathi la khona ngihamba
ngithumela umalume kubo boyocela ihlobo sihle cause ngifuna ukuba recognized kubo while ngisalindile lesikhathi ukuthi masifika kubo ukuthi senza kahle izinto zethu naye. So ke kwenzeka lokho, I think it was 2017. Ngithumela umalume samukeleka ngalobola ngenza yonke into. Inkinga ke yaqala la usisi wakhe esengirecognize njengo husband wakhe, by the way, because phela ngithi ubeyiwele naye. So sixoxe naye makuthi mhlambe khona inkinga ekhona ezama ukusolvela zona nje baxoxe be right, but kwafika la esemtshela khona ukuthi uyazi ukuthi sisi wami njengoba uxoxa nomyeni wami empeleni angaze ngasondela kuyena ngokucansi ngenxa yokuthi ngilindele ukuthi size senzelwe i-21st la ekhaya yonke into endlela e-right. So ke usisi wakhe ngebhadi ke first day ngimbona khona into engayifunda ngayo ukuthi hlasimpe kumina uyafiselela ukuthi athola ithuba lokuthi nami angithi mphijimphiji kancane, yabona, usisi wakhe yabo. Kodwa leyo osiwayibona empeleni ukuthi empeleni yabona khona into ekhuluma kakhulu ngamehlo omuntu ne. Ungangosho lutho kumina but amehlo yakho ayaxoxa udaba aqede kumina ukuthi hayi man noma ngayiziba lento akukhona because indalo yabantu ihlukene. Akusikhona ukuthi wena ubufuna ukubona leyo nto leyo yazi yaphila ngalendlela ukuthi uzuzitshela ukuthi okay iyona ke lengiyibona njengamanje. Akusikhona lokho. Empeleni mina umuntu uma ngisebudlelwaneni naye ngiyamhlonipha kakhulu. So especially lena njengoba beyithwini benginakho ukuthi indlela ame ngayo vele iyafana nodadewabo. So there's no need ukuthi ngenza into engamphula inhliziyo cause ukudetha udadewabo kusho ukuthi anginendaba naye or anginendaba ne-reputation yakhe, by the way. So kodwa ke kulesimo ngichazele ngaso ukuthi bengizama konke kusemandleni nami ukuthi ngiyamjabulisa, ngiyamthokozisa nje zonke izinto ayicelayo, ngiresponsible for yena. Kodwa uma nami phela sokufanele ukuthi ngithi ukujabula mbijana ngingakutholi lokho. But ke into yenzeka ebhlungu hlasimpe engithathe yangiletha la kakhulukazi. Ngilindile nginjalo ngilindele o21st. Ngiyazi ukuthi even kubabukeli be-Black Life TV bazokubuka njengomuntu wrong mina. Kodwa mhlawumbe kwaba khona usuku la khona udadewabo bezombheka nje endlini because benakho ukufika endlini well noma ngathiwa awenziwa nix kodwa befika endlini aclean awashe ayine for into zosemsebenzini. No umakoti yena uqobo lwakhe. Yes. So naye wafika ngalolo suku ezobheka ukuthi ngabe ukhona yini udadewabo ne. So ngebhadi ke wafica engekho khona mina. Uma engena uyangena endlini bengiqeda ngisathi shower ngifakele ilentozana isikhindi esincane nje ngithi ngiyelungisele ugqosi ngemsebenzini. Uma ngingena endlini ngena umuntu usho mashushu ngena kumina hayibo nanga umuntu impela uyangibamba uyangonotela wenza zonke lezo zinto. And I was like ukusuka ngapi manje nijwayelene ngaleyo ndlela uthi angavesana suka kugxuma hlala. Into yokuqala yangidida le ukuthi kwenzakalani, maybe ngiyatestwa noma itask abahlelile bobabili ukuthi ngizoyiphasa noma ngizoyifeyila na noma kuzobheka ukuthi ngithembe kangakanani kuyena, yabona. So ke ngazama ukurecognize ukuthi kwenzakalani na, maybe ngiyaphupha, maybe kwenzakalani. Okay, I only found out ukuthi akusiyona itask kodwa futhi khona la khona bezama ukwenza ijustice ngodadewabo. So ke kuyenzeka leyo moment kwaze kwafika la khona sifike embhedeni. Okay, masifike embhedeni kwenzeke konke uthi after sengiyambuza nami ingqondo isibuyile because bengisatha ukuthi ngaleso sikhathi usasebenza ama-emotions ne and nami mhlambe ngivedele nje ngaba naleyo nto ukuthi hayibo kwenzakalani and stuff. So uma singqondo isibuyile sesikwenzile after ke sengiyabuza ukuthi kwenzakalani la. And uthi kumina aish uyazi Mageba ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokuthi udadewethu sonke lesikhathi udlala ngawe. And into engenza ukuthi ngizwe kuwe ngizokwenza whatever engikwenzile kuwena ngenzela ukuthi ubone ukuthi ayikho lento ye21st etwilindile. Kahle kahle ihlo alisekho even kuyena, yabona.
So ngaqala lapho ngaba nenkinga ukuthi lo muntu ngifike ngenza yonke into ngaze ngakhishiswa nenkomo kama kuyena ukuthi uyiphathe kahle kodwa suddenly udadewabo mefika kumina ufika ngendlela ukuthi alisekho ihlo kuyena shuthi mina ngilindele into engekho. So ngadecide ukuthi whatever sokwenzakalile ngingakufihli but ngifuna indlela ukuthi akukhulume nami eqiniso lokuthi ngithole ukuthi kahle kahle why bengiqambela manga sonke lesikhathi. But awukakabi neshow noma uqinisile yini Yes, angabi neshow. Baxabene ngalendlela ukuthi ufuna ukumonela izinto kuwena and ukwenza lokho mhlawumbe ukwatile kakhulu mhlawumbe okungenzeka ukuthi amanga lawo bashona. Yes, and futhi ke bengeke kube lula kumina ukuthi ngithembe yena kunomuntu wami futhi engitshengisa ukumthanda naye ngitshengisa ukumthanda ngaze ngasesinqumo sokuthi ngithumele omalume kubo ukuthi kuyenziwe isihlobo sihle. Okay, well, okay fine wakhuluma sengimbuza ukuthi uma kuwukuthi wena ubufuna ukuzongitshela lento noma ubufuna ukuzongazisa into eyenziwa udadweni bokufanele ukuthi wenze ngalendlela owenze ngayo yini ukuze ngimkholwe or ngikholwe wena noma vele ubunomona ngayo yonke lento udadweni ukuthi khona umyeni esemtholile. And impendulo yakhe ke wathi hayi ngifiselela ukuthi ubone, that's why ngisacrifice ngoqobo lwami ukuthi mina naye siyinto efanayo yabona. Okay, agoduka endlini abuye lo ezendlini. Uma ebuye ezendlini sengiyambuza ukuthi mama uhlezi usho ukuthi wena uyahlolwa and ulinde ukuthi ube na-21st wenzelwe umcimbi kini after lokho then sesingakwazi ukwenza zonke izinto. So singakwazi yini ukuthi siye komunye umama la emphakathini ohlolayo sibone ngempela ukuthi umama useyintombi into ngempela yini noma akafohlwa kubo kwesibaya sababa wakhe yabo. So aqala lapho ke ama complications umama uthi angimthembi uyabuza ukuthi angimthembi yini why ngingakholwa lento ayishoyo cause sonke lesikhathi nje ngihlezi nginaye angazi ke khona lento abantu besimameni yenzayo wangimangaza kuyona ungitshengise nezingcengce zakho ukuthi angabona umyeni wami ingcengce samile nje asikabe waze wathi angazi asikalale bla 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 bla. Okay, Why esho kanjalo because umntombi abukho phela emabeleni. kwangidida kakhulu nami lokho because angisiyona ingane ngimdala mos. So lokho akusho ukuthi whether noma ngathiwa ingcengce zime ngasiphi yiphi indlela akusho lokho ukuthi usewumuntu usayintombi or awusayona intombi. So wanqaba ke ukuthi siye kulomama ohlolayo. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi mina njengoba enqaba yena ngifiselela ukuthi uye wanqaba. Wanqaba makoti Isizathu esibambekayo sokuthi anqabe wathi izathu ungitshela ukuthi why kuzofanele ukuthi ayohlola engakaze wahamba lento yabo leyo yentombi yonke leyo nto leyo. Sengithi mina angithi le condition engicela kuwe ngicela njengomyeni wakho. Nawe ikhona into ongayicela kumina ukuthi ngiyenze ingakaze ngiyenze just because ufuna ugculisa inhliziyo yakho ngayo yabona. So ke hayi wanqaba yena wayenqaba ngephuzu lokuthi akaze zahambe neintombi akakaze ahlole nje akafuna ukuyobona umama because phela ungaya nakudokotela odokotela bakwazi ukuyenza le nto lemo umcela. No kwatshengisa kuyena ukuthi khona into angifihlela yona. Ikhona into iyenzeka obviously eyaziyo kodwa futhi abengasazi ukuthi ngiyayazi mina. Ngaze ngafika kwesinye isigameko nami angazi ukuthi ngisenzile ngenxa yokuthi bengizama ukulinda lesikhathi sesibekile. Wafika wamtshela? So ngakhuluma nomkhwekazi wami. Uma ngikhuluma naye ngiyasho ukuthi nginenkinga kanje. Kodwa ngithola isitori esikanjena. Njoba ngilindile nje kule waiting period omngami but sengisithola isitori esikanje ukuthi umngami akasayona intombi into. Kodwa manje kumina ulindele ukuthi nimenzele umcimbi ukuthi uyiphathe kahle kwaze kwafika kulesikhathi sonyaka naso somnyaka nawo. Uthi kumina akufanele ukuthi ngabe ngireportela yena lokho cause kufanele mina uqobo lwami ngabe into engiyicela kuyena uyayenza njengoba ngitshengisile ukuthi ngifiselela ukuspenda ubomi bami naye. So makukhona into angakwazi ukuyenza kusho ukuthi kufanele ahlalise phansi naye athole yena ukuthi isiphi izathu esenza ukuthi angayi kumama ohlolayo ukuze nami ngikwazi ukuthi inhliziyo yami igculiseke ngaleyo ndlela.
Then ngithi kuyena ngiyacela ma ukuthi u-arrange wena i-meeting la khona ngizoba khona mina abe khona naye hlasimpe bese ngiyasho mina ukuthi ngiyafiselela ukuthi siye kulo mama ohlolayo ukuze ngithole ukuthi ngilindele into eyiyona yini because akukhona ukuthi angimthembi kodwa kumhlaba esiphila kuwona anything ngiyenzeka futhi. So ayihlele mama i-meeting sifike ngempela sihlale aqale abeshayi abike ukuthi uyagula manje uphethe isisu ashintshe futhi athi uzizwa edizzy ezizwe ephelelwa amandla nje adlala itayela phambi kwamama wakhe. Nginga understand ukuthi kwenzakalani because phela fuze ngabe manje ukhululekile because unoma wakhe wamlesa emhlabeni showcase njengoba esingilinde lesikhathi esingisilinde ufuna ukuthokozisa yena ukuthi uyiphathe kahle. Okay. Ube sesuma wakhe kungcono ke ahambe naye ngesale mina kulo mama ohlolayo. Uma ukuthi mina mhlambe ubona kunzima kodwa futhi nganga understand ukuthi kunzima kangaka kunzima kanjani kumnyeni wakhe. So ke hayi ngikumukele lokho. Usalapho nje uandalana lelo lokuthi ngumnyeni wakhe. Wena esayidini lakho awukaze ufundiswe njengensizwa ukuthi intombi ibonala kanjani because umnyeni wakhe angicabanga ukuthi khona indawo emzimbeni la ungeze ukwazi ukufika khona. Why ungaziboneli ngokwakho? Angifuni ukudlala ngawe nkosazana. Bengikholelwa kakhulu ukuthi yena usayintombi nto. Ngoba even if phela noma ngathiwa asifiki kulesigaba sesibili sokujabulisana kodwa bengizwa nami uma ngihamba nje emzimbeni kamakoti ukuthi hayi impela hayi khona la ngifika khona ngizokayena indlela akhala ngayo ukuthi hayi ngathi kho ukuzwa ama pain and stuff it's okay ngikumukele lokho ukuthi okay fine. Kodwa ke ngithe mase sengithole zonke lezi zinto esengitholile ngabona ukuthi ishuthi wenza i-mistake once off leyo mistake kodwa yenza ukuthi lento bengasekho kuyona fine. So I refuse ukuthi ugcine kiwe kulo mama ohlolayo. Usisi wakhe ke la kwaphuka khona kakhulu inhliziyo yami. Usisi wakhe lo bengikhuluma ngayo ukuthi sagcina nathi sisenza lento esayenza. Wangitholela iclip yamakoti wami nalomfana owamphuca ubuntombi bakhe basempedeni. Wakusendela lo clip efonini yami wavela umakoti wavela nalomlisa bebhizi impela benza isigameko. Imaka umakoti wakho newele lakhe bamawela kanjani? Ba identical noma ba identical. Kuthanda kuba nzima ukubahlukanisa impela. Pho wazelaphi wena ukuthi akusiwuye lo sisi lo anomunye umuntu kungeve kuthiwa umakoti wakho? Okay fine. Umakoti wami ngiyamazi musa. So bangaba identical kodwa ngiyakwazi ukubahlukanisa ukuthi ngalokho lo umakoti wami. So umakoti wami ke noma be-identical benjalo la Samuela khona ibale likhona li-black kumakoti wakho. Kumakoti wami akanalo masisi wakhe. So bayakwazi ukuhlukaniseka kodwa if ungumuntu ongabajwayele ngaba nzima ubahlukanisa because ngeke kuze urecognize lelo balo ukuthi oh leli bayabahlukanisa by the way. So mawubuka le video le akuyena umakoti wakho. Uyi umakoti wami. Oh uyena uqobo lwakhe. Oh okay. Uyabona? So waqala lapho uveza ukuthi kushuthi udadewabo uqinisile. And uma sengimbuza ukuthi your previous boyfriend cause wangitshela ukuthi nje ubuqala ungena ebudlelwaneni nami we dating someone else and unahlukana ngaziphi izathu. Ngambuza ukuthi awukaze yini ulale naye. Waqala isigemegeme nje sahlanganisa imindeni yonke ukuthi nangu umyeni nangu uZulu akasangithembi ngibuyisele emuva lapho sengisidlulile khona. Ngithi mina ngiyakubuza izathu ngifuna ukwazi ukuthi ayikho yini imfihlo nayo noma ayikho into engifihlela yona because isona isikhathi leso kufanele ukuthi mhlasimpe uconfess ngaso kumina ukuze noma ingazoba buhlungu le nto kumina but ngikwazi ukudlula kuyona. Imike le video le ibonisa ukuthi eyanini. Okay ithi ngiqale la nesikhathi singakanani nazana nomakoti wakho. What if eyakudala ivideo engakakwazi wena?
uyiwona mhlawumbe ukuthi iphutha lakhe alisho senithandana ukuthi athi uyintombi nto kodwa uthola ukuthi leyo video indala. ingakho ngisho ukuthi as umuntu wesilisa ngeke uhluleke ukubona umuntu ukuthi lo intombi nto lo akusiyona intombi nto. Yes, ingakho ngibuza ukuthi le video eyanini wena mawuyibhekile ngokumazi kwakho. Kusho ukuthi ivideo le ivideo yenzeke sengivele ngikhona mina empilweni yakhe. Oh, okay. Cause ngabe bengekho empilweni yakhe ngaleso sikhathi bokuzoba lula ukuthi avume lezi zinto bengimcela zona. So and futhi nami ngofakazi ukuthi ngibe ku relationship naye impela intombi nto. So ukusho ukuthi angazi noma ngizothi walingeka noma kwenzakalani ukuthi agcine ethathe lesinqumo yasithatha ukuthi abrekwe yena yonke into. Okubhlungu ukuthi ke uthi unesho ukuthi uthandana naye intombi nto. yes. Yini obunayo ibambeke esandleni ukuthi ngimfice eyintombi nto. Ukuthi ke izinto zithi mazenzeka ne ubone ngendlela yokuthi yena uyiphethe kahle. And futhi njengoba ngishilo kuwena futhi ngizokuphinda namanje ukuthi uma nijabulisana noma nina leyo moment leyo kukhona la uthi uma uhamba ufike khona ubone so ngiyastaka la izathu lokho. So naye ke umkambe kunjalo kuyena. Kodwa futhi kwesinye isikhathi kuthe masisambile isikhathi khona la bese umuthi umthinta khona umbone ngathi akasafeel comfortable. Ngicabanga ukuthi bokuseku after isigameko sale video ne. Okay. So sekwenzekile ke konke lokho wahlangana umndeni futhi okwesibili kwakhulunywa ngalento bengithi angicela ngenzele yona still wanqaba. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiconfess. Kubani ke manje? Ngathatha isinqumo sokuthi ngiconfess emndenini uphelele umndeni wonke. Remember ivideo ngisenayo. Ukhulume nomndeni ukuthi ngiyazi ukuthi lokho kuzofika kabuhlungu. Kodwa ngiyenzile imistake ngalala nodadewabo womngami. Yini uthi mistake? Imistake. No, cause ingqondo yakho bekuwena amasensizwe wakho ubuse ubukuma senses wakho lo muntu ekhumula phambi kwakho ungasho ukuthi akagqoke nawe ekhumula nje kwenzeka bekwenzeka ubukuma senses wakho noma mhlawumbe angifuni uqamba amanga benguma senses zami ne. Kodwa futhi besengilinde almost 3 years ngumngami ukuthi aza reach leminyaka bekhulume ngayo. Okay. So ukufika kodadewabo kumina ngalendlela wafika ngayo ngumuntu wesilisa musi nginemizwa. So yebo kwasasiqedile kodwa futhi ngacabanga ukuthi okay ngenza imistake. But bengeke ngithi emndenini wakhe njengoba ngisho ukuthi ngaconfessa emndenini wakhe ngithi ngenza into ethile just because umngami belokho engishonela lena le. Ingakho ngithi leyo kwakuyimistake because bengifuna indlela eproper yokuyibeka kubantu abadala. Okay, ithi ngibuze ke. The time usahleli kumlindile ke umkakho ungakazi umthinta. Emaceleni ubengekho matasa. Cha. Bohleli nje. Bengihleli nje. Njengoba naye bethi uhleli. Wasmile lapho? Ngizama ukuveza ukuthi bengithembeke kangakanani kuyena. Yabona. Okay, no ngiyakuzwa. Ngizama ukuveza ukuthi bengithembeke kangakanani mina kuyena. Okay. So uma ngikhuluma ke nomndeni ngiyasho ukuthi kwenzeka imistake ngalala nodadewabo. Kodwa futhi kuleyo mistake udadewabo wafika eyiletha kumina. Ngahluleka ke nami ucontrol imizwa yami ukuthi kwenzakalani. Okubhlungu ukuthi ke udadewabo njengoba kubizwa i-meeting nayo khona uhleli phansi. Athuke ke udadewabo ukuthi hawu lo muntu ukhuluma kanjani ngento esensitive kangaka. Shuthi ufuna ukubukisa ngami emndenini or ufuna ukuthi ubudlelwano bami nomndeni bonakale. Ngiqede lapho futhi ngisho ukuthi sisebe sesikwenzile lokho ngithi kwenze imistake khona ila ngithole khona mama ukuthi umntana wakhe akuselona ivirgin. Kodwa kumina uthi ulindile ukuthi a reach i21st then sisingakwazi ukwenza noma yini. Ngikuthola phi lokho ngikuthola kudadewabo lo bengilele naye. Izathu ukuthi ngilale naye ngokusho kwakhe uthe kumina ulale nami just because ufuna ukwenza ijustice ngodadewabo ungivezele ukuthi kahle kahle abasebona ama virgin noma sebona abayintombi into by the way. Athuke ke umkami amangale akhale ukuthi ke
ngikwenza kanjani lokho? Ube sebuza kuma wakho ukuthi lento ekhuluma ngami ukuthi akuseyona intombi into uyayivuma yini? Guess what? Wayivuma ukuthi akuseyona intombi into. Hawu. Yabona ayikho into yangiphula umoya wami ukuthi sengikhipha inkomo zami engaka ngasacrifice kangaka ngaye ngamenzela izinto zokuthi ngimbona kuwumuntu esiya naye empumelelweni naye umndeni wami uzokhula ube yonke into kodwa wakwazi ukuthi engidouble cross engiqambela amanga kwavedane nje kwabe inkinga. Ingakho ngithe uma ngiqala ngathi kuzoba buhlungu khona ukuthi ngibuyele emuva kwinto bese ngidlulile kuyona kodwa futhi ngicabanga ukuthi njengoba sengikhulume ngayo izongenza ukuthi ngikhule down kakhulu ngayo. So uma confess ukuthi umntombi bakhe awuthathanga yimina singiyambuza ukuthi isiphi lesikhathi owakwazi ukuthi uyolala ngaso ngaphandle ngingekho mina. So uyangitshela ukuthi ke baba nje ne trip emsebenzini wakhe beba empeleni uthi one of i-colleague yakhe bizalwa ne bahlelela ukuthi bazoyenzela i-party yaba celebrate and stuff and one of i-colleague yakhe umfana emsebenzini beyinokumnika izinto emsebenzini imbali nazo zonke lezi zinto. Ngiyambuza ukuthi mina ngikaze ngakubona ufike na next la endlini sho lezi zinto bekunikeza zona ubuze njani ubuzilahla noma uyibeka somewhere else uthi hayi because bengekho interested kuyena beyilahla nje. Usethi ke into yenzeka baba enjoya bossa baphuza abantu bengazi nokuthi uyaphuza ke mina nomngane uthi ke baphuza ngalolo suku wawadakwa and uthi mase evuka ekseni uvuka khona igazi empedini belele kuyona shuthi ke kwenzeka lokwenzakala mind you ngithe ivideo khona njengoba esho njalo. Okay ngithi mina shuthi ungitshela ukuthi wena lo muntu shuthi wagrepha because phela bengasona isivumelwano because shuthi wakudraga then walala nawe avuma. Uma evuma ke ngithi mina fine okay. Ngithi khona ivideo enginayo and ungangithokozisa ukuthi le video ivele ibonakale ukuthi lento okhuluma ngayo nento enginayo mina iyona yipi into eyiqiniso kulezo zinto because manje sengifuna ukuthi kuphumele iqiniso bani ngazi ukuthi uma sikhuluma siphuma nasiphi isixazululo singalokho shona le nale and isikhathi sisuke singeke nisuke siqhubeke isikhathi. Ngikhipha ivideo ibonakala ivideo ibonakala umuntu uya-enjoya umuntu yenziwe kwenzeka into ezivumelana kadakiwe nje uya-enjoya nje ukuthi kahle kahle lento leyo futhi ngabe kade yenzeka kade bebeyikhuluma kade bebeyifisa because wesiphatha ivideo ithatha even ama-sound abo. So yeah makuvela ivideo kuyaqala manje kuyacaca ukuthi yonke lento ayikhulumayo ayikho. Udadewabo ube honest kumina wangitshela into eyiqiniso ngingasho ukuthi ubetray udadewabo ngokuthi asesinqumo sosezolala nami but yonke into yena beyiletha kumina information beyiletha kumina abuye information eyiqiniso rather than information beyiletha umakoti kumina. So ke kuvele lokho ebuze kumama ukuthi wena mkhwenyana njengoba usukubonile lokho uthatha siphi isinqumo noma ufiselela kwenzakaleni because awulalanga nengane yami leyo umakoti wakho but ulalele nengane yami futhi le ngasiyona umakoti wakho. Ngibe sengithi mina ukuze ngibe nejustice nenhliziyo yami futhi ikwazi ukuthola ukuthula at least ngicela ukuthi ihlukane nomakoti but bangangiletheli lutho engawukhipha kubona ngoba uma ngizothi ngizoqhubeka kwi relationship naye indlela inhliziyo yami elikhuni ngayo maybe kungaphela 2 weeks uze ukuthi ingane yakhe ayisekho emhlabeni. Kungcono siqhelelane ngizama ukuhila till ngikwazi ukuthi ngisimukele isimo ukuthi bengahlelela ukuthi abe ngowami because akakwazi ungifihlela akakwazi ungiqambela amanga lendlela shuthi baningi amanga besazobhekana nawo eziningi izinto besazokwenzeka even emshadweni wethu bezingayenza ukuthi ngithathe inqumo wrong ezenzakalayo even ezweni. Uma ngikhuluma kanjalo uyakhala ke ukuthi akakwazi ukulahlekelwa yimina ngibaleka kakhulu empilweni yakhe yonke into. Then my question was
why ungangijelanga iqiniso cause ngabe wangibiza wahlala nami phansi angisona isilwane mama ngabe wangibiza wahlala nami phansi washo ukuthi eish yazi kwenzeka inkinga la ngiqhuzukile la at least uma ngitshela uqhuzukile bekuzofanele siye ka doctor so check ukuthi azikho izifo ekhona kuyena angangitsheli ukuthi angangilindisi okubhlungu ukuthi each and every time asofanele siye kwinkonzo sendlini uyangilindisa shothi ngisiphukuphuku zonke lesikhathi iyona nje into ebhlungu kakhulu so ngalahlekelwa ke ngaye kodwa ukulahlekelwa uyena ngayithola ngizama ukuhila ngodadewabo so kwenzeka lokho ke manje na ke ngalana ke emgodla kodlweni ngayitholakala ngihila ngodadewabo sisitshontshana sesenzana zonke izinto ke but akuphelanga kahle ngoba kukhona la wathola khona ukuthi nodadewabo khona into encane siyenzayo waza wamthumelela ke inkabi wagcina seluza even ubomi bakhe udadewabo ngenxa yokuthi ke nami bengihila ngaloyo ndlela wadutshula udadewabo washona ngebhadi kodwa futhi nami benginakho ukuthi ayish methumela udadewabo ukuthi ashona obvious nami ngalahlekelwa imali enkulu kakhulu ngalahlekelwa inkomo zami ngahlala zonke izinto ake ngilinde ngibone ukuthi yini angiplanela yona mina ngebhadi ke akukho ukuthile bengiplanela khona kodwa kubhlungu ukuthi ngalahlekelwa umkami ngaphinde ngenza izinto ezenza ukuthi walahlekelwa udadewabo nje kwaba khona imess enkulu so yeah manje owaye ngumakoti wakho indlela ekwenzeka ngayo phakathi kwenu bathu akakwenzanga ukuthi uzugcine ungasabafuna abantu besifazane noma ungasafuna ubudlelwane obusemthethweni ungaze kugcine sekufika emshadweni njengoba sikhuluma nawe nje manje angikholwa ukuthi kuzongithatha mhlawumbe isikhathi esincane kakhulu ukuthi ngiphinde ecabanga ukulobola omunye umuntu empelweni angisakholelwa kulento mina yokuthi kulinda uma 21st kulinda ukuthi umuntu ayenzelwe imicimbi kanjani njani because ngigilekile kuyona and even manje I feel like njengoba ngijola nje umuntu engijola naye ngidlala ngaye because usacrifice kakhulu kumina kodwa mina nginalokho ukuthi ngifuna ukuhila enhlizweni yami so kunzima khona kunzima kodwa ngizama konke kusemandleni ukuthi nami ngimthokozise ngingahold leya grudge engadlula kuyona what if yena userious ngalendlela ukuthi ubhekile umshado kwena kuhle lokho ngoba already manje ikhona ingane esikhona phakathi kwethu so lokho kungangenza ukuthi uma sengihilile enough njengoba sengikhulumile ngale sigemegeme sami esenzeka kumina maybe kunokwenzeka ukuthi uma esibona hleze angibuze ngaso ila ngizomtshela khona ukuthi bengenzela ukuthi ngidlule nje ku-old chapter bese ngiqala new chapter nawe cause bengeke kuzovelula ukuthi ngikhulume ngento eyangehlakalela mina kodwa ukuthi uyibonile uzwile ukuthi kwenzeka kanjani isizathu sokuthi ngisuke la ngiye kwi-Black Life TV just because bengifuna ukuyobhodla ngiqede ukuthi uma ngisasinqumo sokuthi mhlawumbe ngiyokulobola ngiyocela ngenze zonke izinto ngisengibhodlile and ngiyakubona futhi nawe ukuthi uyinikela kangakanani kule relationship and uyimisela kangakanani ukuspenda ubomi bakho empilweni yami so yeah so mengenzeka lo owayengumakoti wakho ayibona le video lo ngafisa ukuthini kuyi iqiniso lithi ayikho into engavela obala so kulungile noma engathi mhlambe ngiyam-expose noma ngimvusela inhlungu kodwa ngifuna ukuhila nami because I'm 100% sure ukuthi it must happen ukuthi lo muntu wambreaka ubuvirgin bakhe mhlambe babuyelana after I don't know shuthi futhi mhlambe impilo yakhe useqhubekile naye kuyisibusiso esikhulu nje ukuthi angizange ngize ngimention yena then akusho ukuthi ngiyam-expose ngalokho so angabona futhi fanele adlule khona because mhlambe futhi iyona indlela le eyenza mina ukuthi ngihile ngayo so yeah so kubafowethu ongenzeka ukuthi babhekene nalesi simo leso wena owabhekana naso usudlulile kusona ungathini kubona
Dadewethu nje ngingasho ukuthi abangathathi isinqumo esi-wrong. Njengoba nami ngangena kulesimo ngadlula kusona kusho ukuthi nabo bangangena kusona badlule kusona. Asikho isidingo sokuthi mhlawumbe bathathe isinqumo sokuthi mhlawumbe bengacommit ama-suicide or mhlawumbe bangahlukumeza abantu besimame or mhlawumbe bangababulala noma bangambulala lo muntu abhekene naso kuleso simo. Cha. Uma kumhlula ukuthi afesane naleso simo njengamanje khona ama-opportunities amaningi kakhulu, khona ama-counselling, khona izinto abangazenza ukuthi bahile kancane njengoba nami sengihile yabo nje manje ngumqemane engakhona bengizophelelisa ukuthi ngihile kokugcina. So nami kubhlungu ukuthi ukhona owagcina eseshiye ubomi osesewadlula emhlabeni ngalokho, kodwa phela igazi lakho umuntu angeke ngize ngithini, kodwa fanele bahile, impilo iyaqhubeka njengoba siqhubekile nakumina. But impilo ayinasipele, so kufanele ngaso sonke isikhathi uma umuntu especially ukwisimo lesi engiphuma kusona nami understand ukuthi unomndeni omdingayo. uNkulunkulu unempilo amhlelele yona nenyanya zakhe khona impilo afiselele ukuthi ayifeze. Kufanele avuse umuzi wakubo, kufanele athokozise uma wakhe, athokozise ubaba wakhe, athokozise umndeni wakhe especially wamkhulisa. So asikho isidingo sokuthi uma sebhekene omzima angabusheri lobo bumzima, nokuthi umuntu kufanele abe nomuntu amthembayo, ngabe semndenini, ngabe umngane wakhe, ngabe ubani azokwazi ukucommunicate naye ukuze angazovalela izinto eziningi esifubeni sakhe, because mase kuningi kuzoba nzima ukuthi afisele nakho. So nje ngiyazi ukuthi kwangelula ukukhipha inkomo zakaZulu, but uthini ngalezi ezamuka namanzi? Awunayo nje inhliziyo ebuhlungu nentsothothaya mhlawumbe ungaze ufisa ukuthi azibuye noma ngabe kuthiwa wawuyidubile ke? Khona angifuni uqamba amanga. Uma ngiyenza ama-calculations yemali engayispenda ngizama ukwenza ubulungiswa, ngizama ukuhlonipha yena, ngimnikeze nje inhlonipho egcwele kubo, ngimlobola, ngenza zonke izinto. Kunginika ukuthi ngabe impilo yami isikwenye level, kunginika ukuthi ngabe manje sengithi ngi-enjoy life nami. Kodwa ukuze ngingabuyeli kakhulu emuva, ngithi ngizothi nje mama only God knows ngaleso simo, ukuthi lezo zinto uma kuwukuthi yena uNkulunkulu uyabona ukuthi bekufanele ukuthi ngilingeke ngaleyo ndlela, uzolenza uhlelo nedlozi lakithi ukuthi zibuya kanjani kumina. So angeke ngithi kufanele ngibambelele lapho ngilokhu ngithi leya mali liyana ngabe sendaweni ethile, so kufanele ukuthi manje ngiqhubeka kanjani nempilo. So uyamukela? Sengimukelile already. Abaningi abantu abadala njengawe esikhathini samanje ke futhi kahle kahle if ungathi kuthiwa nje khonto eyenzakalayo embi phakathi kwabantu abaganene, qhuma isibhamu siye emngcwabeni ungazi ukuthi umuntu usebulawelani ngenxa yenhliziyo ebuhlungu. So ngiyabonga kakhulu ukuthi usuhilile, ngibongela nokuthi uzivakashelile kuhlelo lethu. Ngikufisela inhlanhla nasempilweni yakho njengamanje. Ngiyabonga kakhulu futhi ngiyathemba futhi nalokho khona manje kungekudala impela, hayi soba soshaya futhi ngoba hayi ngibuka ngathi sengihilile impela. Siyabonga. Ubukele lapha ekhaya, sicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.